Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2023 i-Last Straw. La seyiqala khona ngentombazane ekuthiwa uNancy esembona eqeda ukuchama, wasebuka kwi-pregnancy test yakhe eyayikhombisa ukuthi ukhulelwe. Waqeda wayilahla phansi, wangena emotweni yakhe wadriver wahamba. Wahamba wayohlangana nomngane wakhe, igama lakhe kwakuthiwa uTabitha. uNancy watshela uTabitha lezo yindaba. uTabitha wabuza ukuthi ukhuleliswe ubani, wathi uNancy akazi, ethi ubelala nabafana abahlukene without a condom. Wathi uNancy uzoyikhipha le ngane ngoba ubaba wakhe uma engezwa le nto angambulala. Ngakusasa sibona uNancy drive ehamba emsebenzini kanti uzovela afelwe imoto endleleni. Wathi uNancy ngoba akakwazi ukukhanda imoto kungcono ahambe ngeenyawo, wahamba egqoke i-uniform yokuba yi-waitress. Wathi esendleleni uNancy wafica omunye umfana abasebenza naye ekuthiwa uBobby. uNancy watshela uBobby ukuthi ulate ufelwe imoto, kade kumele ngabe ufika kuqala njengoba esanda kubekwa njenge-manager. uBobby wamgibeza ebhayisekeleni lakhe, bagibela bobabili bahamba baye emsebenzini. Bahamba baze bayofika kuleyo restaurant. Zikathi uNancy efica ubaba wakhe u-Edward owumnikazi we-restaurant. Wathethisa uNancy embuza ukuthi ufikelani late ngoba uyazazi ukuthi useyimanager. Wabuye wamtshela ukuthi kufanele asebenze i-late night shift namhlanje nomunye umsebenzi ekuthiwa uJake. uNancy waphikisana nobaba wakhe wathi ngiyakwazi ukusebenza noJake, uyedelela, ethi ucela kube khona noBobby okungcono. ubaba wakhe watshela uNancy ukuthi ngeke ngikwazi ukuba nemali yokukhokhela uBobby overtime, ethi wena yenza lokho engikusho usebenze noJake, akho uJake udelelayo la. Lokho kwashiya uNancy esephatheke kabi. Ngalolo suku uNancy wasebenza ecasukile, waxoxela uBobby ukuthi kuthiwa akasebenze noJake namhlanje ebusuku. uBobby watshela uNancy ukuthi khululeka, nami ngizobe ngikhona, anginandaba ukuthi ngeke bangikhokhele. Nokwakubonakala ukuthi uBobby uthanda uNancy noma uNancy wayengakunakile lokho. Khona lapho uNancy wazizwa efuna ukuphalaza, wagijima esejikela emva kwendlu seyophalaza. uJake lo mpheki ekuthiwa uzosetshenziswa naye wambuza ukuthi ukhulelwe yini. Engaphendula uNancy kwafika ubaba wakhe uEdward embuza ukuthi uphalaziswa yini. uJake wakhava uNancy wathi uphalaziswa inyama ebolile ebengiyishiye ngephutha efrijini. uJake wafisela iboss uEdward isikhathi esimnandi kwi-date azoya kuyona namhlanje ebusuku. Emini kwathi omunye wabasebenzi igama lakhe uPete wachitha amanzi phansi ngephutha. uPete waxolisa kuNancy wathi uNancy ayinto encane leyo. Wathi mayebuka ngaphandle wabona abanye abafana abajwayele ukuhlupha bephazamisa amakhastoma ayephuma la ngaphakathi. Waphumela ngaphandle uNancy wabathethisa, bavele bamjikijela ngesilwane esifile. uNancy wayecasukile wabuyela ngaphakathi e-restaurant ngathi ecishe wiswa yelamanzi ayichitheke phansi. uNancy wathethisa uPete embuza ukuthi ubengakawasuli ngani namanje lamanzi. Kodwa uJake wayemfowabo kaPete watshela uNancy ukuthi akahlukane nomfowabo njengoba uPete wayengafani nabanye, wayenesifo se-Down syndrome enengqondo ethatha kancane. Labafana bebehlupha ngaphandle bangena ngaphakathi sebegqoka amamaski asabekayo. uNancy wabaxosha ethi abaphume, bamtshela ukuthi bafuna baphakele lesilwane kade bemphosela sona ngaphandle. uNancy wafonela amaphoyisa wawatshela ukuthi awaphuthume la kunabantu abahluphayo la e-restaurant. uJake wahleka ukuthi uNancy ukhuluma yedwa, akayishayanga ifoni number yamaphoyisa ukhohlisa labafana. Basaba ngempela labafana bahamba, kodwa bathi sebehamba oyedwa wahlebela uNancy ukuthi ngiyabuya late. Sebehambile uNancy wabiza bonke abasebenzi okwakuwuBobby, uPete noJake nomunye umngane kaJake okwakuthiwa uCoop nomunye futhi. uNancy wabatshela ukuthi ngiyazazi ukuthi ngisemncane kodwa ngicela nikuhloniphe ukuthi ngiyimanager, imithetho engiyishaya lana niyi-respect. uJake akuthathanga serious lokho, watshela uNancy ukuthi uyimanager ngoba ubaba wakho umphathi. Lawo mazwi kaJake amcasula kakhulu uNancy waze waxosha uJake wamtshela ukuthi usumphelele umsebenzi. uJake wancenga uNancy ukuthi awukwazi ukwenza leyo nto, ngiyawudinga umsebenzi, kodwa uNancy wamtshela ukuthi ngithe hamba usuphelele umsebenzi. uJake wayengasena choice ngoba imanager semxoshile, wangena emotweni yakhe wahamba. Later uBobby wayebhizi echeck uNancy embuza ukuthi use-right yini. Wazwasho uBobby ukuthi ngoba uJake engasasebenzi ngizohlala nawe for le late night shift namhlanje ebusuku ozoyisebenza. uNancy wavele wacasukela kwayena uBobby emthethisa ethi ukuthi phela ngikhuluma kahle nawe ngoba uwumfana o-right, msukucabanga ukuthi siyathandana. Ngisho ama-customers ashawa amahloni indlela akhuluma kabuhlungu ngayo. Ngalolo suku ishift yaphela, bahamba abasebenzi, kwasala uNancy yedwa. uNancy wavalelisa kuBobby, wayithulela uBobby wayesacaselwe ukuthethiswa kwasemini. Ukuhamba kwesikhathi kwahla kwabamnyama, uNancy sele yedwa esebenza e-restaurant. Wafonela ubaba wakhe wathi ngimxoshile uJake ngoba ubenginike i-attitude. uEdward kwamphatha kabi ukuzwa lokho, wathi uzosilungisa isimo kusasa. Eqeda ukukhuluma nobaba wakhe efonini, uNancy wadlala u-jukebox, wa-ona ngisho ama-disco light, wadansela ingoma eyidlala kakhulu engenandaba ukuthi kwenzakalani. Ngokungazi uNancy kwakukhona umuntu owayemile embuka ngaphandle. uNancy wathi ezizwe ufuna ukuphalazwa kanti uzophalazela phansi. Nokwathi esesula phansi ngemobho kwaba khona umuntu oshaya indlu kabuhlungu. Nokwathi mayebuka ngaphandle wabona ukuthi labafana ade begqoka amamaski sebebuyile. uNancy wabatshela esipikeni se-loudspeaker yase-restaurant ukuthi uzofonela amaphoyisa, kodwa kulokhu ukubasabisa kwakhe uNancy akumsebenzelanga.
uNensi wayesesaba wakhiya iminyango ngokushesha wafonela i-911 okwangempela nokwathi uma echazele i-operator yamtshela ukuthi amaphoyisa aseyibhizi okwamanje wathi uzomsendela iphoyisa ngokushesha mase kukhona eli-available. Lokhu akumphathanga kahle uNensi kodwa naleyo phone call yanqamuka nabantu bamamaski baqhubeka nokubanga isicefe ngaphandle bezama ukufosa ukuvula umnyango befuna ukungena ngenkani. uNensi wathatha ummese for ukuyivikela wabuye wathuswa yilesilwane esifile kade bemphosele sona kwaphinde kwacisha amalayithi. uNensi wathuka kakhulu wayesetatazela wabheka iselfoni yakhe esikhomeni sakhe kodwa akangayithola. Sibona kukhona umuntu owayeqhamuka ngemva kwakhe kwakhala namasayireni amaphoyisa. uNensi waphuthuma ukuyovulela iphoyisa langena. uNensi wachazela iphoyisa ukuthi benze njani abafana abaqale bazomhlupha la emini ethi manje sebebuye bazokhatha intambo yagesi kodwa iphoyisa lathi malicindezela iswishi wakhanya ugesi laqhubeka laqalaza yonke indawo kodwa langathola muntu. Iphoyisa lababiza eredweni estation lebatshela ukuthi kunabafana bamamaski abebehlupha uNensi e-restaurant. Lathi iphoyisa ngiyacabanga ukuthi babaleke ngoba ngifika ngizothi ukuhlala kancane ngihlalise le ntombazane ukuze iphephe. uNensi wathelela lelo phoyisa ikhofi waqhubeka wachazela iphoyisa ukuthi labafana baqale bafike emini bebegibela iy'kuti ey'ncane basifika manje futhi sebebuye ngoba oyedwa bethe bayabuya ethi bese bebhekaza eglasini ngesandla. Iphoyisa lezwela ukuthi bebehamba ngey'kuti lathatha uNensi la ngasemotweni yakhe layamtshela ukuthi lidlule ingozi yomgwaqo esabekayo and abantu abebedale leyo ngozi babaleke ngey'kuti. Go! uNensi wagijima wabaleka wayozikhiyela kwi-storage room sase-restaurant. Wathi uma elunguza ngewindo babona laba bantu bamamaski beshaya iphoyisa. Wathi uma ebheka wabona omunye wabo eme ngasewindini. Wathi uma eseqalaza uNensi wabona uBobby esebuyile waphuthuma wangenisa uBobby ngaphakathi. Wasebenzisa ifoni kaBobby ukufonela ubaba wakhe kodwa u-Edward akangaphendula. Abafana bamamaski bangena ngaphakathi. uBobby noNensi bahamba bayocasha ekhishini. Ngebhadi uBobby waba khona into ayiwisayo lokho kwathayimisa abantu bamamaski. Wasuka lapho uBobby wabaleka naye uNensi wabuyela ekucasheni wayivalela. Wasendela umngane wakhe uTabitha imeseji ithi akeze la e-restaurant. uTabitha wathi uyesaba. Omunye wamamaski wamthola uNensi la ecashe khona wayesebambe noBobby bababopha izandla nge-dust tape babaphoqelela ukuthi baqabulane ngenkani. uNensi wayengafuni ukwenza okushiwoyo yamthatha le ndoda yanaye ngasesayidini elingemuva ithi izwami kuyomdlwengula kodwa uNensi wakwazi ukuyikhipha izandla kuleyo duct tape wayigwaza le ndoda before abalekele ngaphandle. Kanti uzothi uyaphuma uNensi ahlangane nomunye naye waphinde umgwaza esiswini kodwa kwethu okungalindelekile lowo muntu wayegwaziwe kwakuwuPete nokwathi abanye babegqoka amamaski even noBobby waphuthuma ukuzama ukuyosiza uPete. Nomunye wakhomula imaski katholakala ukuthi uKhuphu. Kwamthusa kakhulu uNensi ukuthi bonke labantu kade bemhlukumeza kanje abasebenzi bakhe. Ake sikubuyisele emuva kancane sikukhombisa ukuthi kwenzakaleni uNensi exosha uJake ukuthi uJake wancenga uNensi emtshela ukuthi ufuna ukukhokhela ama-bills nama-medical prescriptions nokukhombisa ukuthi uNensi wamtshela ukuthi bekufanele uyicabange leyo nto before udelele nokuyilapho kwamphatha kabi uJake lokho waphuma wahamba ngoba engena-choice. Naye la sembona khona emotweni yakhe ebuka i-treatment yakhe angeke asakwazi ukuyithola ngoba ama-bills angeke asakwazi ukuwakhokhela. uJake wafonela iy'hlobo zakhe ecela usizo lwemali kodwa akalitholanga usizo. Nokwathi later wabonakala edriver nomfowabo uPete eya komunye umuntu odayisa ama-drugs eyomfuna ama-drugs. Leyo drug dealer atshela uJake ukuthi ngeke imnike engayiphethe imali okula uJake amkhomba khona ngesibhamu. Lowo muntu wagcina emnikile uJake lezo yidakamizwa ayidingayo. Sebehamba uJake wadakwa yilawo ma-drugs ngesikhathi etshela uPete ukuthi ama-drugs ayamsiza ukuthi ayeke ukucabanga kakhulu ngalolu sizo abhekene nalo empilweni. Wathi ube nama-plan for ukwenza le restaurant into enhle akade ayidiscussa nebhosi yakhe u-Edward ethi kodwa manje uNensi ube nesibindi sokuyiqeda yonke leyo nto ngokungixosha. Nokuthi uJake wabona labafana kade behlupha emini bebasa umlilo. uJake noPete umfowabo behla baya kulabafana babatshela ukuthi bababonile e-restaurant emini. Babatshela ukuthi leyo restaurant engixoshile. Ethi uJake ngoba ngixoshwe ngenxa yeni. Oyedwa wacasuka ukuzwa lokho ethi ufuna ukuzoshaya uJake wamgwaza. Waqeda lapho wakhipha isibhamu wabakhomba bonke ethi baguqa ngamadola. uJake wanika umfowabo uPete isibhamu wathi akabakhombe laba umuntu ozonyakaza amdubule uPete. uJake wadlala umusic emotweni yakhe waphoqa labafana ukuthi badanse njengey'phukuphuku. Bacomplaina labafana. uJake wavela watshela umfowabo uPete ukuthi akadubule labafana. Esangabazi uPete wavela wasithatha yena uJake isibhamu wathi uyadubula udonse i-3 kanti akusenama-bullets. uJake wavela waqavuna umfana oyedwa wambamba ngezandla wamklinya wazombulala. Later sibona uPete esekhala emotweni kodwa uJake uyena wayeblame umfowabo uPete ethi yonke lento yenzeke ngenxa yakhe. uJake wamkhipha out emotweni wamnikeza imaski yalabafana ethi akahamba aphinde ngey'nyawo e-restaurant awumlinda khona. Ngakwelinye isayidi uKhuphu noBobby babehleli bephuza. uBobby echazela uKhuphu ngendlela athanda ngayo uNensi. uJake wafika egqoka imaski bethuka kakhulu waseyabatshela ukuthi ubaphathele nazo iy'kuti abazohamba ngazo bayigibele. oBobby mabebuza ukuthi uyithathephi iy'kuti wathi uJake sinomfowethu uPete besiyintshontshela labafana kade behlupha e-restaurant emini. uPete kwakuthiwa akabolinde e-restaurant wafika ngesikhathi ebona uNensi ekhuluma
nobaba wakhe efonini. uJake ngesikhathi enikeza abangani bakhe ama-mask ebatshela ukuthi uneplan bahambe babuyele e-restaurant. Bahamba ngempela bobathathu ngalezo yikota bayohlangana noPete, nokuyilapho baqala kanje ukubhaqaza amawindi bebona nokuthi uNancy uyedwa la e-restaurant. Nokwathi mabebona ukuthi useyafonela ngempela amaphoyisa, uBobby wabatshela ukuthi abayiyeke le prank. Wathi uJake ngeke ake siqhubeke nokumthusa futhi ngenkathi eyocisha amalayithi wasaba kakhulu uNancy. Nokwathi lapho makuqhamuka iphoyisa babaleka bawucasha emva kwase-storage room. uJake watshela uCoop noPete ukuthi abathathe iy'kuta abayozibeka kwelinye isayidi le-restaurant ethi uzosidumisa kakhulu mase bashayela isayini. Nokwathi besahamba babona iphoyisa noNancy beya ngasemotweni yephoyisa. uPete wasidumisa kakhulu isipiti esiref, nokuyilokho wadidisa iphoyisa wazol-attack uJake walishaya. uNancy wabaleka wabuyela e-restaurant, nakuyilapho uJake aqhubeka nokushaya iphoyisa ekhanda ephindaphinda laze lashona. Ngokubona lokhu uBobby wacasuka ethi akuseyona iprank le, wakhumula imask waseyozenza umuntu ongathi ubefika ngebhayisikeli lakhe. Nakula uNancy wangenisa khona uBobby ngaphakathi. uCoop wayephatheke kabi ukuthi uJake usengaze abulala iphoyisa kanti bekudlala. Wathi uJake bengiyenzela wena lento Coop ngoba ama-fingerprint akhe agcwele yonke indawo. Wathi futhi akahamba ubulala uNancy noBobby mayengafuni baye ejele. Mase sibuyela manje kokwenzekayo, uNancy esathukile ukuthi abasebenzi bakhe kanti ibona bebenza lento. Bamthatha uPete umngane wabo elimele. uNancy wathola ithuba lokubaleka bengambonanga. Ecashile wabona le nyama yasemini ebolile kade ilahle emgqomeni kaDoti. E-restaurant phakathi uJake wayetshela uCoop ukuthi kumele kutholakala uNancy mayengafuni baye ejele. uBobby wabona okhiye bemoto yephoyisa sebebekwe phezu kwetafula, wacasuka washaya uJake. u-Edward wayesehhotela wayeshayela uJake imessage emtshela ukuthi uzwile ukuthi kwenzakaleni, ethi ungaphatheki kabi ngokuxoshwa uNancy. Ma ungaxoshiwe yimina usasebenzele e-restaurant, uzangisebenzela, umsebenzi wakhe awusoze waphela. uCoop wafica uNancy ekhishini. uNancy waphushela uCoop kwi-deep fryer washa, waphinde wamsakaza waquleka, waphuma lapho wabaleka uNancy. noJake siyathola ukuthi wagcina egwaze uBobby. uJake wangena ekhishini ethi zama ukuvusa uCoop, wamfica eshile futhi eseshonile. uNancy wathi ubuka phansi wabona uBobby lele phezu kwegazi lakhe. Umphefumulo wakhe wokugcina wayezama ukumphushela okhiye bemoto. umngane kaNancy uTabitha wathi uyangena wafica le nyakanyaka la, waphuma naye wabaleka. uNancy wathola lelo thuba wabalekela downstairs kodwa uJake wamlandela. uJake wathi esefika kula ma-officer downstairs akangamtholi uNancy, nokwathi emva kwalokho uNancy wabaleka e-restaurant kodwa uJake wamfica wamgwaza emhlane. Siyabona ukuthi kwasekuze kwasa. uJake wayesemhudulele ngaphakathi, wayesaqhubeka nokumgwaza, esembulele wamnamathisela i-sticker badge. nokwathi esebaleka uJake esedrive waripotha efonini lamaphoyisa ewatshela ngento ayibona e-restaurant kodwa wakushiya ngaphandle ukuthi uyena odale leyo nto. Mase sibuyele e-restaurant siyathola ukuthi uNancy wayesaphila ngoba wakwazi ukuzikhipha ummese wawumgwazile. Siyathola nokuthi wayezigqokise leya nyama endala ayithathe emgqomeni. Noma wayelimele uNancy kodwa amanxeba akhe ayiqale ngokugwaza leyo nyama before athinte sakhe isikhumba. Siyambona ihudule yanga kwisidumbu sikaBobby. uNancy wathatha labo khiye bemoto yephoyisa, wadrive imoto yephoyisa igijimisa. uJake simbona endlini yakhe ngesikhathi esephuthuma ukuyopakisha impahla ngoba wayesedecide ukuthi ahambe kule ndawo. Ngaphandle wehla uNancy emotweni yamaphoyisa ephethe ummese ezobheka yena uJake. uJake wezwa kunokho umuntu emnyango ngokuthi wayengazi ukuthi ubani wathatha isando just in case. Wathi mayevula umnyango akangabona muntu ngaphandle. uJake wethuswa ukubona leli badge kade linamathisela uNancy embulala. uNancy wayemqhamukele ngemuva. uJake wamgwaza waphinde wawukhipha ummese enzela ukuthi ophe kakhulu igazi azafe. uNancy siyambona ukuthi wayeseweki kakhulu ukuthi wayesangakwazi ukuqhubeka nokuyihambela. walala eceleni komgaqo ngesikhathi ezicabanga nokuthi ukhulelwe nokuthi uyashona. Emva kwesikhathi kwaqhamuka u-Edward ubaba wakhe kade emfuna. wathi uyazama ukukhuluma uNancy langaphuma izwi kodwa kwakhulumeka kancane ngenkathi esho igama elilodwa lithi my baby. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.